Bafethu sanibona. Ngisacela ukubuza especially kuma promoters. Yeah, kuyenzeka ukuthi uyitshela ukuthi uyipromoter and uyipromoter engakwazi ukwenza izinto. Okay, fine. Last year around November. Yeah, around November usiyophela uNovember. Ngathola iDM la on TikTok from someone and lo muntu niyamazi guys, niyamazi lo muntu lo. Wathi ucela ukuthi ngibe khona ku music video. Ucela ukuthi ngibe ku music video yomunye ingoma nje yomaskandi. Mind you guys, like music video last year bebedume kakhulu, beyenza kakhulu music video last year. Ngiyakhumbula nje umnyugela engisebenza naye, engipromota naye, atangenzeka angiplug ukuthi mina bengingawuyifuni ke music video. Ibhadi wakona lelo nje ukuthi nginqabe music video mhlawumbe u5 ngizovuma lo ngobunjani wona. Okay, fine. Hayi ngimtshela ukuthi nginayo umuntu engingeza naye omnganami athi ucela izithombe zakhe hayi ngimtshengise ke it's fine. Lapho ngithola iDM yakho, iDM yakhe lo muntu kwangabo 1 ekseni ngiphuma kwenye activation, right? Athi yena enough about work. Maybe mina ngididwa English, I don't know guys. Okay, fine. Sikhulume ngezinye izinto ezibhekene izinto ezingatheni nje futhi nakhona kudlula. Kuthi mase kuzofika ilanga lokuthi senze music video, angitshela ukuthi ube neyinkinga kanjani. Okay, fine. Understand vele sibhizi uDecember nje sibhizi. Okay, fine. And then kuthi I think a music video sayenza 7 or 6 around but early December, yeah. Siyenze a music video. Nakhona uzongitshela kusele u30 minutes ukuthi like I don't know, angisasikhumbula isikhathi. Maybe let us say umuntu uzotshela ngo9 past 9 kuzokwenza music video. Naye wangitshela like sekusele 30 minutes ukuthi music video yenzeke. Ngamtshela ngathi 1 wathi wena ngikutholela intombazane e1 nami. So if nentombazane ingezi la, ihlala kude lentombazane. If ingezi nami ngengikwazi ukuthi ngize lapho ku music video. Athi yena it fine, asimnyeke ugelo yi1. Yo guys nganqaba yezwa. Asimnyeke ugelo yi1 ngifike mina. Fine. Ngenza izinto zami, ngenze nje ngize ngiqede. Yabo bese afika azongithatha uhambe yenze music video. Mina ngazi ukuthi uma usebenza ntambama uyahola. Yabo noma kudlula 2 days uyahola. Yabo into kanjalo. Ngimbhalele ngithi mina hi, ngicela ukubuza ukuthi ukholwa nini la ekhaya. She was like ngifuna uyilandelanisa kahle lento. I think wabhalela someone umnikazi music video. Mind you mina ngibhalela uyena wathi ufuna amantombazane. So mina vele mangifuna iholo sengizoza kuyena lo muntu lo ongibhalile. Ngengikwazi ukuthi ngisuke ngiye kumnikazi wengoma. Bengihlangana naphi nomnikazi wengoma mina. Angisendele iscreenshot sokuthi kena ngathi ubhalele umnikazi wengoma, athi umnikazi wengoma seyoyikhokhela intombazane ayilinde kuzophuma music video. Haw. Yibo ngiqala into nje. Okay, fine, nginganaki. Kuthi January uphela uJanuary, February uphela uFebruary, and then bese ayabuya azongisendela ukuthi ngibona futhi kuma status akho ukuthi music video usuphumile on YouTube. Ngivele ngithi hi, ngisacela ubongitshela ingoma masiphumile mhlawumbe ku channel or whatever. Okay, fine, athi alright. Ngithi maybe kuzoclicka ekhanda la ukuthi bra I need money. Ngidinga iholo, ngeke ngenze mina music video mahala. Ngibona ukuthi uthuli lo muntu lo, uthuli like usepostile ukuthi iphumile ku TV kodwa indaba yeholo kuthuli. Okay, fine. Kuye ngenye day siye kulonto sasebenza kumunye umaskandi lapha angazi umaskandi festival kuba thinta navigator angazi navigator kodwa into yamaskandi ngihlangana naye umnikazi wengoma ngisiqunga isibindi like ngirong bra ngiyazi ukuthi ngirong ukuthi ngiye kumnikazi wengoma ekubeni ngafika ngalo ngiye kuyena ngimbuza ukuthi ngisacela ukubuza usangibona yini ngale day ngangenza isnop kanje and uthi ngiyakubona but kancane ngithi okay fine ngizoyichaza ke mina I don't mind ngimtshela ukuthi okay mhlawumbe udidwa ukuthi ngangifake inle i-weave this time sengifake angisayifaka nge-weave ngicela ukubuza ukuthi ngizohola nini la ekhaya wathi yena honestly bra wena wafika ngalo ucishe ngalibiza igama lakhe mina kholela but mina ngisacela ngipha ama bank details akho ngikunike nje imali just for appreciation. Okay, and then anginikeze okay fine
Ngimbhalele lo owangiqasha ukuthi ngicela ukubuza ukuthi ngizohola nini, cause lo unginikezile imali wathi nje ukuthi ngangikhona, uyabonga ukuthi ngangikhona. Ithi impendulo, mina wangimangaza wena usufuna imali, usungibhalela usufuna imali. Ngamtshela nalokuthi wena usufuna imali, ngaba nake ekhanda ukuthi ngiya ngalokuthi vele wena uyipromoter, so yonke into oyenzayo wena uzodinga imali. Guys, kukhona yini into enje noma imina enga-understand ukuthi ubone umuntu on TikTok, mind you guys, angikangamjwayele la muntu la, like khona ukuthi ngikwazela ku TikTok, fine, ngiyawalike ama video akho amahlangana nawe, anginankinga, anginanxaki nawe ne. Umsukele lowo muntu loyo ke umenzise something uthi nje uzoyenza just for funny. So kumina it was like, oh, bengiyenza le music video la just for funny. Wena ungazi ukuthi khona umuntu ongakuqasha athi uqashela just for ukuthi wena wawungazi ukuthi udinga imali, uzodinga imali ekugcineni ku music video bra. Guys, abo lento le like ingenza inhliziyo embi, ingenza inhliziyo ebhlungu. I don't care ukuthi i-music video yabo izodamageka as long ngizobe ngingasekho mina lapha ya, cause ngeke ukuthi ngiyavela music video ngikhona ngibe ngazi kahle ukuthi anginelisekanga mina lapha yana, abanga khona ubulungiswa. Angazi noma ngirong yini mangizobe ngenza ngendlela yami, as long angazi ukuthi izosala kanjani music video, but as long as iphathi yami enami iphathi izophuma, angazi ukuthi noma ngenza into right noma ngenza into wrong, angazi. Kodwa mina ngiyabudinga ubulungiswa ngalento la, because ingiphatha kabi ama promoters.